Isesenjalo bafowethu sisahlezi la sithulile sitheduna hayi asinankinga nalutho besilokhu siziphuzela ezinye izinto zethu no-KP ngithi KP yazini asiqhubeke sisebenze silokhu sithi caca asiphuze utshwala mara ngisho nasazi siphuze izinto ezihloliwe ngisahleli naye la esigodlweni enkangala silokhu siyahema. Hey, thanks prof. Asha unfortunately asiphuze ama cold drinks siphuze izinto isikhathi sakho manje. Yes. Prof. Bathi abantu wavula surgery eMpumalanga eBush. Yeah. Wabuya wevala. Washiya inkingeni. Thina sekudeni. Yes. Fika la enkangala it's a mission. Yes. Wathi wena ngizobuya. Ubuyile futhi you are back in Mpumalanga. Yeah. You are back in Bush. Sitshele ngesurgery entsha manje uzoyivula. Ngiyabonga babukeli nabathandi bayi WTV. PraKP ngiyavula eBush. Ngathothi ngivula le. Ngathola ukuthi no, ithi ngibuye ngivale. Ngaphinda ngabuya ngahlala bakhala abantu mshukwabo. Prof ini thina edzanini thina akhonuku thina bonel spread sekukhashana kakhulu enkangala. Ngithi okay, ithi ngibuye futhi. Ngabuka ukuthi kukuphi la ngizovulela khona lesejari ngoba lapha istandi esisha ngathi mina no. So manje ngithe mangihleli nabantu abadala bathi go back la wazalelwa khona leka ngwathemisha standing sagogo wami ongizalayo ugogo zaluma. Sakhulela endumbeni eRantabula kwakunenyanga lapho umamkhulu namanje wafika nje sona na 93 years ugugile but wavuka idlozi ubamusha. So ngathi mina ngiyoyenzani bathi go back mangifika lapho umamkhulu athe ngiyabonga mntwana nami ukufika kwakho ngaphila. Ngathi uphiliswe yini ukuthi ufuna ukuqhubekele lo msebenzi la ekhaya. Ngathi mamkhulu mina sengikhathathi mntwana nami uyadi umntwana nami wena bengibitha mntwana wakhe nje vele cishe sonke usibiza abantwana bakhe. So I have decided that fuck let me build the renewed Ndumba yakhe and then we rebuild the Ndumba, rebuild her house and then ngathi no I must build my own mansion there so that ngikwazi ukuthi ngikwazi ukusebenzela khona ngihlala khona isurgery engizokwazi ukuthi ngoba kusesigangeni ngikwazi ukuba nehlathi lami engizongena la ehlathini lami khona la emakhaya ngibeke izipoko zami yonke into yami lapha emfuleni kanjalo nalento ngikwazi ukwenza izinto zami lula dani ukuthi lana kumele ngigibele intaba ngehle ngidlule ngigcine sengizoza ngwini kodwa lapha wathi uzolunyeka yonke into yakho uyilungise kamnandi. So ngomhlazi u31 August kulenyanga PraKP we are launching it. uNkulunkulu emuhle futhi asithanda if kwenzekile ngalo sihlanu before I leave tomorrow we will be going to Bush with me and you so that you can show those people abalandeli bethu ukuthi when you say Bush sikhuluma ngakuphi. We are not in Mariti anymore, sibuyele Nzansi eBisonto. The lot of people they know iBisonto. There is a school they call it Freddy's Toll. It's a high school. If you can Google that school awusalahleka mafona ngizobese ngiyakuthola mina. And also to say please bear with me kuyindaba ukungaphendula phone but from now on I will answer the phone. Okay. Just so people know. Ngiseno spread izongiservice. Yobe kusevisa umuntu osenespread yobe service umuntu oseMozambique yobe service umuntu osondelene naye manyeleti ithula mahanje yobe service wonke umuntu. So and then futhi the more into engikhazayo there is a Bush community radio station abathandile ukusebenzisana nami lapha eRadio Bushbuckridge. So I would be yenzing ama live yes eRadio Bushbuckridge iTsogo TV inform every day na ku WTV esisikhuluma manje kuDabula. Okay, masifuna ama products. Hey ayoba indali PraKP nge31 ayoba indala ama product is just ngithi mina giving back to the community unlocking all yobumuntu ayithola nge200 rand. Only 200 rand unlocking oil insipho bayithola nge50 rand ibusiness oil bayithola nge600 rand. I'm giving back abantu base Bushbuckridge ukuthi bakwazi ukuqala impilo yabo sebakwazi ukubuya kabusha manje bazothathela lezi zinkulu. Nezwele ke ngiyoba ngipha nje
ngithi bra KB 50% special. So- Etwaleni zamabhizinisi 50%. Ngiyoba ngipha nje. Registration imali encane kakhulu 200 rand. Ukuyibona wena PKB lutho. So, okay. It's not a man looking oil fair. 31 August, there's actually a special running, a push. Ikona especially esigijimayo. I know angakutshela in time, but I remember one day we slanga panel PKB, we must rush to Bushbuck Ridge. But because of you are busy man, I'm also busy man, so we didn't finalize it. Yeah. Yes. Okay. Whew. Yeah. So 31 August, I think you guys will see the ads running Lana on the channel. Yeah. I'm not sure about that, but definitely on my channel you'll see the ad. 31 guys, 50% off. If you can get there, then yeah, uzopop. Yeah, Prof une style is so. I'm a special amahle. Aya far from Gauteng. I think we must complain to Prof. This is the second time. First was Swaziland, manje it's push. Alright, so if you're in Pretoria, guys, prepare for the 31st. If you're in Joburg, if you're in Limpopo, you're gonna have a long drive. But 50% off is worth it, especially if you're Tata Pila Abu Manasa. Now Umanasa is especially It's especially in 50 Pondo. Especially 50%. Okay. The only thing if I told it that side in Yong. In Yong. Come here. Yes. It's especially in Yong. Gonke ngaphandle kwaleya futhi konke mara konke Ngisho nayo yana konke no ekunya is especially 100%. Sengiphanethi ngoba kulonyanga asinaso special enkanga. so meaning zokhokha mara ngizoyithola la or kanje because ayikho. So PKB yongigunyela that side. Ngizogwinyela le ngiyoba nginayo. Umgodi wakhona nelwandle lakhona selikhona. Ngikhuluma nawe kuyakhe yonke into. Enhle kwengicabanga ukuthi no man, tomorrow morning PKB must go to Bushbuck Ridge with Lebo. Akana choice ngoba ngamphonya manje. Ay ngengilungi ngoba ngiyahamba nami ngiyale eUganda ngolanda labafana. Shoot tomorrow. Ay ngicabangile tomorrow. Even now we can go. So that you'll come back tomorrow morning. And what do I tell my girl? Who think I just okay? You didn't just. You must go and work. Because I know if I lose you now, I will not. She's a cool off camera. So I'm fucking king. Alright, guys. 31st special. You guys will see the ads running on both channels. 50% off each trial. Unlocking oil, guys. Please, guys, ninganyati. I'm unlocking oil. Yo, Don't try when to uti ufuna isithwalo se 15,000 ungana neyo yesingo. Targeta ama unlocking oil 2 clipper. Ko ebush kuphela. Angeze umuntu athi hayi profitable special ezela futhi lana mhla ka31 amagate azobavalile, no one will be here. Sonke soba se Bushbuck Ridge, me, my wife, my kids, everyone. Ngiyoba ngenza umphahlo omkhulu with my family, yonke into siyoba sivula indumba kuyoba kukhala isigubhu. uKB yathatha lapha ama camera ngomhla ka31 ngoba nginayo iKB sidla inyama, akalithandi inyama uKB, but ngalelo langa ngiwa ngumdlisi ungihluphe kakhulu ngeWoolworths nyalo ngoba ngumdlisa ipapa lelo kusila lamabele. Sizoyivala lapha. I'll see you guys.